Wena uthembeki, uyazazi. After tears ukuphi? Fuck man. Wasishiyela something. Abana bana bana chocolate. Chocolate. Imihlolo engaka. Nyakanyaka ematrasini. Babes. Sibona ke phela. Sona sisake masithethe. Love you, baby. Semanzini man. Yo, sekathetha kanje la kwaTshabalala. Ha chain lami uwe. Ngiyeza ne. Yo. Sha! Hayi, kumnandi uba ngumedem. Thetha nantoni na ufuna ukuyithetha eklasini? Sorry mani, mngani wami. Ah. Ngicabanga ukuthi lo mlingo wala endlini awuthi ngikuthelele i-juice wena. Umlingo ubani? UJunior. Ah, lezezelelo. Ah. Uvamise ukuyaleka babakhe ethokoza ngama-weekend. Ah. Ukuthi phela balekela yonke le mihlolo eyenzakala la ekhaya. Hu, uvusile yahlupha. Oh no, loyo! Ah. Ngeke azaqala. Awu, mkhosi. Sekangene la. Uqonde ngqo. Le nto yakhe ukuthi uzobuya lana intathakusa noma engabuyi at all. Abuye azongitshela ngama-conference meeting. Iphele nya. Uyazi ukuthi kwamele abuye azoqedelela. Okay. Yabona uma ngabe wadini mngani wami kune-meeting. Yeah. Make buya la i-conference meeting Ah. because it takes the whole night. Ithi ngiyoshintsha mngani wami, sobuya sishwashwate kahle. Yeah. Uyangishalazisa. Uphi? Andifuni azi uba ndithetha kanje ngaye xa engekho. Uphi Nkosi? Cha, uthuswa into engekho wena. Shwasha. Sungizwise. Sanibonani. Nkosi. Cha, khulumela isiZulu. What? Akusunguye uVusi. Yile sikhalo sakanje sesizotshela ngaso. Kunini wagcina? Dumi. Dumi, my friend. Dumi, Dumi. So vele mngani wami. Kudala Dumi, wagcina, please. man. Make him not to. Ufika man. Uba umuntu wesifazane kanje. Ngathi ngibamba ubusuku bonke wafika izuzu man. Njani mawunje? Oh. Ye wena. Uyamukela lo. Mase uyomelela umngani wami kanje ngathi le bhodlela lakho lenyawo beyini inkinga yakho. Awusazazi into zokubhemela. Sorry mama Bongani. Bamba. Hamba uthenge isinkwa. Hawu. Bathi fanele kudliwe seven colors. Seven colors yani. And ungathengi isinkwa, ngikhohlwa ukuthi umntana akekho. Hamba uzithengele ikota, ingcono yona ne. Kodwa ne Sunday. Or izolo. Phela yona izokwenza rrr. Ababhemi bayo bathi ingcono kunenyawo. Kodwa buka nje niphele nje nonke ngokufana nje. Ngitshele vele. Lethu ke noma ngaba ichogonyana ke ngithole ngiplate lapha kashaka. Or unginike i-10 rand, ngikunike i-7 rand, ugibele ilokhali uye le emathuneni kumamakho. Hayi. Maybe mina ngakuzama nge-50 or 100 Ah, nyana cause ungangikhuzi. Isicala sami Ah, ah. umuntu ukhuluma nje Ngiyabona. ngakhuluma kanje. Ngcono ngizivayele. Ngiyabona ukuthi awukwazi kunjani. Kulahlekelwa amabhodo. Ah, Nkosi yami. Ungazongidina wena. Futhi wena ngazi ubune ngalo mhlophe lo mamakho umbambe ngekhempudongo. Uyaloya. Uzohlala ungadli inyanga yonke wena doti. Uyabona-ke njengoba bongikhuza. Ngijwayela kabi lona. Uzohlala inyanga yonke. Ngifuna ukutshela ubhuti wakho ukuthi amcoshe uhlala le esigangeni. Mngani wami. Ungawani. Wena Tumu wena angazi nokuthi uma mavusana ubone la kuwe. Fuck man. Ngiyabuya ngizokuqedelela nale plasma yami le ngiyibhankile la.